uma bebheka khona endaweni nje enezihlahla ngaphansi kwezihlahla kunendawo nje emakekile ewufokhona la uyabona mawusuke wakhe ithuna Yes. hayi ababe nokusolta ikhona le ndawo yenziwa yini yona ibe kanjena ibe indawo ekade isetshenzwa eclean kodwa futhi le ndawo ileviwe akukho into ephakeme eyigquma ukuthi mhlambe kunento ngaphakathi ilevi kodwa kuyabonakala ukuthi le ndawo ibisetshenzwa Yes. hayi ke bese kuphindwa futhi kuthintwa amaphoyisa ukuthi hayibo ake niphuthume bomthetho kukhona lapho sisola khona hayi nangempela baphinde bafike futhi abomthetho hayi bafike nabo babone ubonakala ukuthi ayikhona ikhona into ngempela ikhona la base kuqhutshekwa ke nestep sokuthi akugunjwe yo uma kugunjwa kuthatha isikhathi lo mgodi ubugxilile ushona phansi ubugxilile ushona phansi lo mgodi hayi bagubhe utholakala umzimba wokuqala uma bayubheka umzimba wokuqala umzimba wama ugogo baphinde futhi bagumbe baphinde bawuthola umzimba wesibili umzimba womfowethu kubuhlungu futhi angazi kuyophola makunini kuyopholiswa yini kuyophola kanjani angazi konakele South Africa izigebengu zabalake kakhulu angazi noma izidakamizwa lezibili ezingaka kuyachazwa ke isimo ke bebekusona ke bafaka amasalo tape emlomeni kuhlanganiswe namakhala kwabuyiswa ilokhuzana izinto baboshwa ezandleni ezinyaweni sikhathazekile kakhulu okuyinkinga kakhulu asazi soqala phi sithi okuyinkinga nje kakhulu mabetholakala balimele bashayiwe batholakele balimele kodwa ke ekulimaleni ke abachazanga kakhulu abasitshele kona ngisakukhumbula la ebusweni ungathi khona into abathelwe yona ezichemical ongathi bebeshiswa